sibonge uNkulunkulu kaShembe maNazaretha ngokuphinda sikhumbule ngosuku lwakhe olukhulu lweSabatha. Kuwumhlangano omkhulu wamadokodo. Wabuye wasimema ukuba nathi singafanele lutho, kepha sivume ey'nhliziyweni zethu ukuba samukele ukuba khona kwethu kule ndawo, ukuza kwethu kule ndawo. Isikhathi esibhekene naso kulolu hambo lwasezulwini lobuNazaretha siya ngokuya njalo nsuku zonke siba nzima. Iy'nselelo ziya njalo ziphindaphindwa ngoba omubi uphumile ukuzawuchitha lo msebenzi kaNkulunkulu emhlabeni. Ukubuthana kwethu njalo njengoba sesibuthene nje akathokozi. Uzama ngayo yonke indlela, ngawo wonke amaqhinga ukuba asikhiphe kulolu hambo. Siya ngokuya seduka ebusweni bukaNkulunkulu, siya ngokuya seduka phambi kukaShembe. Okubi seduka sikhona njengoba sibuthene nje, seduka siyimbethe ingubo lena emhlophe, ngoba okukhulu kuya ngokuya kulahleka kuthina inhloso uNkulunkulu ayenayo ngokuthi sibe khona emhlabeni njengamaNazaretha. Iya ngokuya njalo ilahleka indaba kaNkulunkulu phakathi kwethu, bese kukhula indaba yethu, ngoba sisesikhathini lapha abantu beyizinto ezinkulu namhlanje emhlabeni. Wonke umuntu ophila kulo mhlaba uyazi ngalesi sikhathi samanje, wonke umuntu uyakwazi okumfanele nokungamfanele. Uthando lwemali luyithathile indawo yayo ey'mpilweni zethu. Uthando lomhlaba luyithathile indawo yalo ey'mpilweni zethu. Ukuthina ibona buhamba phambili, ubunjalo bethu ibona obamba phambili. Indaba kaNkulunkulu emhlabeni iya ngokuya njalo iyancipha. Sesakhohlwa uma ngabe sake sazi ukuthi kusho ukuthini ukuba umNazaretha. Ukujula ngohambo lwasezulwini kuya ngokuya kuphenduka into engenamsebenzi kuthina. Esikubeke phambili kakhulu namhlanje impilo zethu, ulwazi esinalo, ukukhulu, ukuyithwala nokuzazisa nakhona lapha phakathi emsebenzini kaNkulunkulu asabele wona. uShembe uma uNkulunkulu eqala efika kuyena kwalobu buNazaretha kungabi khona esesentabazwe, waye umuntu wayengakuthanda ukukhona, kepha njalo uNkulunkulu ahlale avame ukufika kuyena ngezwi ayizokhuluma le ndaba yokuthi wena ngifisa ukuba uyovusa umsebenzi wami ezweni laseMpumalanga, ngoba sikhona isizwe uNkulunkulu akasikhetha ngaphambili kokuba khethe thina, okuyisizwe saka-Israyeli. Bavela abaprofethi kusona, waze wenza isethembiso kusona ukuthi sona sizwe ayosebenza ngaso, ukuthi sifundise zonke izizwe emhlabeni ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani, uNkulunkulu ukhona. Wasikhipha eBhilini benkosi eyayinamandla yaseGibhithe lapho esasithunjwe khona uFaro.
bahamba indlela ende beya ezweni lesethembiso. Kule ndlela efana ncamashi kunalesi ihambayo phakathi kwalomuzi, abaningi baqala bahlubuka bebona ubunzima bendlela, bamhlubuka uNkulunkulu, bamhlubuka uMose okuyena owayekhishelwe ukubahola ukubayisa ezweni laseKhenani. Baqala bamgabaza ubukhona bukaNkulunkulu phakathi kwabo. Lokho namhlanje okwenzeka lapha phakathi kwethu. Abaningi bethu sebeyakungabaza ukuba khona kaShembe phakathi kwaleli bandla. Ngoba yindi indlela esiyanjiwe, yinde indlela esethembiso sokuthi kuyawuthi uma sekuphele konke siyobuyela emzini wasekuphakameni. Abaningi selibaphelele ithemba. Uthi-ke uNkulunkulu uma efika kuShembe njalo ngezwi ezokhuluma naye, ngoba uyabuza uShembe ukuthi ngabe uNkulunkulu ikuphi lokho ofuna ngikwenzele khona. Uthi ngisho ngoba befundisi bakhona emhlabeni wonke nje obukhona nje, pho mina ngizothi uma ngishumayela ngithini? Uthi uNkulunkulu ngikuthuma ukuba uyoshumayela ezweni laseMpumalanga kwelaseNatali. uShembe njalo ayiyaphendule uthi kodwa mina ukukholwa ngikuthandi nje, futhi ngiyofike ngishumayeleni wabakhona befundisi. Usethi uNkulunkulu kuyena ngelinye ilanga, ngiyazi ukuthi awukuthanda ukukholwa, angisho ukuthi kholwa, kodwa ngizokuthuma ukuba uye ezweni laseMpumalanga uyoqondisa indlela yabantu bami lesizwe esiyinina, ngoba sebephumile endleleni engangibaphe yona, abasahambi ngendlela yami. Wayeseyaqonda uShembe ukuthi yini uNkulunkulu afisa ukumthuma yona. Wathi noma emanqika-nqika wagcina evumile ukuthi aze alifulathele ikhaya, ashiye konke okukayise, umuzi, amakhosikazi nezingane, alithathe lolu hambo. Indlela yakhe yaqala ebandleni laseWeseli. Wathi uma engena phakathi kwabo, umoya kaNkulunkulu omambethe waba namandla. Basheshe babona umfundisi womlungu owamnikeza inkonzo ukuba shumayele. Wathi uma esukuma uShembe, wakhala yonke inhlobo yedimoni kubantu. Ngakusasa umlungu wayeseyibuza ukuthi umnikezeleni uShembe inkonzo, ngoba sekuyabuza ibandla lomuntu akayena umfundisi akayena umshumayeli, umnike kanjani inkonzo? Ubonile yini into eyenzekile kubantu? Lo muntu uzawuba ungula labantu, ngoba okunye bese kukhuluma kwakuphambana nenkonzo yabo. Ekhuluma indaba ukuthi uNkulunkulu wathi kumele mahlangene endaweni yokumkhonza kwenziwe kanje kanje. Akuyona indaba engiyiqondile leyo, kodwa ngiqonde ukukhombisa ukuthi thina amaNazaretha namhlanje sesiduke kangakanani. Sesiduke kangakanani endabeni kaNkulunkulu. Uthi uMose mayeyala abantwana bakaIsrayeli besendleleni ngelinye ilanga, ngithi incwadi uDuteronomy weshumi nesithupha, mase khona itholile akayifunde.
Deuteronomy 16. Incwadi kaDeuteronomy yeshumi nesithupha. Isihloko sakhona imikhosi emithathu emikhulu. Gcina inyanga u-Ababi nilenze iPhasika likaJehova uNkulunkulu wakho ngokuba ngenyanga ka-Ababi uJehova uNkulunkulu wakho wakukhipha eGibhithe ebusuku. Uyakunikela ngePhasika kuJehova uNkulunkulu wakho ezimvini nasezinkomeni endaweni Jehova ayamkhetha ukuba kuhlale igama lakhe kuyo. Awuyakudla sinkwa esivutshelweyo kanye nalo izinsuku eziyisikhombisa. Uyakudla isinkwa singenamvubelo nalo isinkwa senhlupheko ngokuba waphuma ezweni laseGibhithe ngokunonopha ukuba ulukhumbule usuku owaphuma ngalo ezweni laseGibhithe zonke izinsuku zokuhamba kwakho. Awuyukubonakala mvubelo kuwe emkhawulweni yakho yonke izinsuku ezisikhombisa, futhi awukusala nyama oyihlabileyo ngosuku lokuqala kusihlwa ubusuku bonke kuze kuse. Awunakuhlaba iPhasika phakathi kwamasango akho uJehova uNkulunkulu wakho akunika wona. Kepha endaweni yakuyikhetha uJehova uNkulunkulu wakho ukuba igama lakhe lihlale kuyo, kulapho uyakuhlaba iPhasika kusihlwa ekushoneni kwelanga ngesikhathi owaphuma ngaso eGibhithe. Uyakulipheka ulidle endaweni kaJehova uNkulunkulu wakho akuyikhetha, uphenduke ekuseni uye ematendeni akhe. Izinsuku eziyisithupha uyakudla isinkwa esingenamvubelo. Ngosuku lwesikhombisa kube ngumhlangano ozothile kuJehova uNkulunkulu wakho, ungasebenzi umsebenzi. Wozibalela amasonto ayisikhombisa kusukela esikhathini uqala ngaso ukubeka isikela ezinhlangeni zamabele, woqala ukubala amasonto ayisikhombisa. Uyakugcina umkhosi wamasonto kaJehova uNkulunkulu wakho ngesipho somnikelo wesihle sesandla sakho oyakusinika njengokubusa kaJehova uNkulunkulu wakho. Wename phambi kaJehova uNkulunkulu wakho, wena nendodana yakho nendodakazi yakho nenceku yakho nencekukazi yakho, nomlevi ophakathi kwamasango akho, nomfakazi nentandane nomfelokazi abaphakathi kwakho endaweni uJehova uNkulunkulu wakho ayakuyikhetha ukuba igama lakhe lihlale kuyo. Wokhumbula ukuthi wawuyisigcile eGibhithe, ugcine uzenze lezimiso. Wogcina umkhosi wamadokodo izinsuku eziyisikhombisa kokuba usubuthile okwesibuya sakho nokwesikhamo sakho sewayini. Wename ngomkhosi wakho, wena nendodana yakho nendodakazi yakho nenceku yakho nencekukazi yakho, nomlevi nomfolokazi nentandane nomfelokazi abaphakathi kwamasango akho. Iy'nsuku eziyisikhombisa umgcinele uJehova uNkulunkulu wakho umkhosi endaweni uJehova ayokukhetha, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho uyakubusisa kuzo zonke izithelo zakho nasemsebenzini wonke wezandla zakho, uthokoze kakhulu. Kathathu ngonyaka bonke abesilisa bakho bayakubonakala phambi kaJehova uNkulunkulu wakho endaweni akuyikhetha ngomkhosi wesinkwa esingenamvubelo, nangomkhosi wamasonto, nangomkhosi wamadokodo, bangabonakali phambi kaJehova bengenalutho. Yilowo nalowo uyakunika njengamandla akhe, njengokwesibusiso uJehova uNkulunkulu wakho akunike sona. Isizwe lesi okuyisona uNkulunkulu ayesikhethile esaqala ukugcina lo mkhosi esiwugcinayo namhlanje, owafike yavuselelwa uShembe kulesizwe sethu sakaZulu. uNkulunkulu wayemthumela lokho ukuthi hamba uyobuyisela abantu endleleni zabo.
njengoba silapha ke eNazaretha kufuneka siyibuze sonke ngamunye ukuthi ngabe kulomkhosi esize kuona ukuhamba kwethu sisahamba ngayo yini imfundiso kaShembe, ngoba akukho uShembe asenzisa khona nasifundisa khona okwakusuka kuyena. Konke isifundisa khona nasifundisa khona kwabe ekunikwe uNkulunkulu. UNazaretha ke busengcupheni enkulu kulezi insuku kulesi sikhathi samanje kusuka ngonyaka ka1977 buye babhekana nezimo ezinzima lezi zokuhlakazeka kwethu. Ingozi enkulu asiyiboni esibhekene nayo. Thina sicabanga ukuthi yonke lento ingathi njengoba simaqembu. Sicabanga ukuthi indaba kaNkulunkulu nayo injalo, indaba kaNkulunkulu yinye, ayiwona amaqembu. Isize yalahleka kancane unyaka nonyaka. Inhloso yalolu hambo lwasezulwini lokuNazaretha iya ngokuyilahleka phakathi kwethu. Angeke ke umuntu akhulume kakhulu ke iye ihlophele indaba ma siyikhuluma njengoba namhlanje sihlangene sonke ngokwehlukana kwethu njengoba kuyisabatha nje sonke sithi sigcina ona lendlela kaShembe. Kepha bese singayibheki ukuthi ukujula kwethu kukhona yini, ukuqonda kwethu ngobuNazaretha ngabe kuhamba kufikephi. Kade ngikhuluma nenye insizwe befike kumina yakweminye uhlangothi nayo ifakaza le ndaba ukuthi ngempela kunjalo nhlanzi sisenkingeni, sesibuthathile uNazaretha saphendula baba yithi ukuthi thina eqenjini lethu thina yithina. Ngihlale ngisho le ndaba ngithi ngeke ukwenze kokubili, ngeke ukhulume ngawe uphinde futhi ukhulume ngoNkulunkulu. Uma ukhuluma ngawe isikhathi esiningi uzophuma endabeni kaNkulunkulu ugcine usunamathele kuwena, ngoba konke okwakho kusuka kuwena. Wena ubone ithuba mawuphakama la phakathi kwethu, wabona ithuba lokuthi ukhulume ngobungcono bakho. Uma niphuma phakathi kwalomuzi niye emhlabeni nibona ithuba lokuthi nikhulume ngobungcwele benu emzini enikuwona eGinyezini. Nabanye ozakwenu kuba njalo. Kugcina sekuqhakanjiswa indlela esiyihambayo bese indaba kaNkulunkulu isale ngemuva. Indaba kaNkulunkulu ayikho kude nathi. Indaba kaNkulunkulu iseduze nathi. Indaba kaNkulunkulu ikhona phakathi kwethu. Kuphela esikudingayo kuyiqonda. Ukuyiqonda ukuthi ithini indaba kaNkulunkulu ekhona kulobu buNazaretha. Ukuyigcina imithetho yakhe, uyigcine imiyalo yakhe. Aqala ukuyifundisa umhlaba uNkulunkulu ngabaprofeti. Waphinda futhi njengoba incwadi uMose kade ngithi ayifundwe nje, wayala kakhulu efundisa abantu ngendaba kaNkulunkulu. Wafika noJesu wahamba phezulu kwayo leyo ndaba. NoShembe mefika akazange afundise into ehlukile. Ufike wavusa lokho. Yalandela inkosi ilanga emva komqalo loluhambo. Yafike yanamathela lapho nayo. Ayizange ikhulume ngayo. Ayizange ifundise abantu ngayo. Kepha yafike yafundisa abantu ngakho konke uyise umqalo loluhambo wakufundisile. Naye ayekuthathela kwabe ngaphambili. Thema sekuyelethi ithuba yayisishintsha indaba kaShembe. Yayisishintsha indaba yobuNazaretha. Iloyo muntu seyibeka ngokohlangothi lwakhe
bese lithatha lichome uphaphe lwegalagala ukuthi olwamuhla ngothi lona bese ungazi ukuthi luyilona kuphi uma ngabe usondela phakathi kwalo lohlangothi bese ungayitholi imithetho kaShemba bese uthola ukuthi imiyalo kaShemba ayigcina bese uthola ukuthi intando kaNkuluNkulu ayifezwe ileso sihlava ke namhlanje kuNazaretha obhekene naso engazi ukuthi sizawukwenza njani uNkulunkulu kufuneka sipha amaqhinga ngoba leli izinga enihamba ngalo eminyakeni yamashumi amathathu kusuka manje senambile emhlabeni abaningi iyobe isiphelile isiphuphile yaphela indaba kaShembe nokuNazaretha ngoba ithutshana elincane abantu abalitholayo benza isiqiniseko sokuthi indaba kaNkuluNkulu ibhalwa ngabo ikhulunywa ngabo ayisakhulunywa ngokwakho uNkulunkulu imithetho kuyiyona okumele isihole njengoba silapha ayisalandela lolu uhambo lolu lwasezulwini ma ukhetha ukuba yiNazaretha usuka uzahlukanisela impilo ozawuyiphila wena emhlabeni ehlukile kuya nomupho omunye umuntu ophilayo emhlabeni kepha uzawuphila ngemithetho kaNkuluNkulu uzawuphila ngokugcina uhambo lwasezulwini usela emhlabeni isihlava esikhulu esesikhona namhlanje esokwazi nokuhlakanipha nokuzitshela isikhathi esibhekene naso isikhathi lapho abantu sebekhukhumele kakhulu okungeyona ke nento esethusayo ngoba ukhulumile uShembe ngalesi sikhathi ukuthi siyawufika lesi sikhathi emhlabeni okwethu njengoba silapha sekucela ukuthi asikhumbule sibhekene nesikhathi esinzima salezo zizukulwana akhuluma ngaso ukuthi sizawufika sibhekene naso namhlanje inkinga zobuNazaretha angazi ungayichaza uthini phakathi kwalomuzi inselele esinazo ngalolu hambo lwasezulwini zevile kule mini umntanayo ngoba into eyibulale ukukholwa komuntu ukuthi angayiboni uma esehlubuka la into enzima ngokukholwa umuntu wenza noma yini ayithandayo ngesikhathi asithandayo angayiboni ukuthi usehlubukile elokhu eyithethelele njalo asikho isenzo umuntu asenzayo namhlanje kulobuNazaretha angayithetheleli ngaso methanda imali akanayo methanda uyahlupheka methanda umsebenzi akanawo methanda uyagula methanda uyasebenza akakwazi ukuzokhonza uNkulunkulu ziningi izinto phakathi kwalomuzi njengoba sikuona nje eseziyinkulumo esezisemthethweni esesizenze zaba ukukholwa kwethu kodwa eziyukuhlubuka phambi kaNkulunkulu besisentabeni uhambo siliqale lapha unyaka nonyaka uNazaretha uhambo lwasezulwini olambuza esemhlabeni enyangeni mhlambe ezingengakhe edlule siqale entabeni sabuye entabeni salibangisa emampondweni namhlanje silapha ma uNkulunkulu ethandile ithemba sinalo lokuthi sizawube sikumeyi ayikho into esiyiphilelayo ayikho into esiyicelayo masithandaza sicela sipha amandla okuphumelela ukuyifeza indlela yakhe ngoba kukho kwethu thina sinesikhathi sonke sokuhlela sizawuphuma lapha kusasa kube nemasonto mhlawumbe angaphezulu kwamathathu noma amabili masiphindele emakhaya ukuthi siyohlelela ukuthi
uhambo olungcwele lasezulwini lomhlangano kaMeyi uNkulunkulu asimeme. Hayi ukuthi siyohlela izinkulumo okuzothi uma kuthiwa sekuyikho kusasa bese uthi ungibike. Mhlambe angazi abantu sebedidekile. Kwakuwumusa wami loyo enganginicelela wona kuNkulunkulu ukuthi yithi ke mawusuhluleka ngoba sinezizathu ubike. Akazi uShembe athi niyobika. Akazi uShembe athi uma uyiNazaretha kuyothi uma umele ukuthi uthabathe isiphambano bese wena uyabika. Kwaba umusa nje wohlelo lwami engazi noma walimukela yini. Kodwa futhi sengichitha ngoba sengibona ukuthi alisebenzi. Kunokuba lisebenze selwakhe inhlobo ethile yokukholwa engakazi ibe khona ekuphakameni. Angiyifuni into engothi uma ngifika kuShembe bese ethi uma ethi yini lo awuyenzisa labantu bese ngingakwazi ukuyichaza. Ukube mhlambe nalimukela nalihlonipha nalazi ukuthi uma niligcinile liyawuba noNkulunkulu phakathi mhlambe belizoqhubeka. Kodwa nje ngikhona sengithe akuyekwe konke lokho. Uyabika ubiki kuyafana nje ukusala usuku ungekho vele emsebenzini kaNkulunkulu. Ngoba abanye mawuthi uyabheka ubika methanda ngabiki. Angazi maNazaretha isikhathi enibhekene naso sinzima. Sinzima kakhulu ngoba ubunina nobugagu nobuqhalaqhala nobukhulu bunembethe. maNazaretha namhlanje embethwe yilokho. Ayazazi kakhulu, ayazazisa. Ayamazi uShembe, ayazi ngokukholwa. Angazi ngoba mina ngimi phambi kwenu nje akukho engikwaziyo. Mina engikwaziyo ukuthi bekufanele ngifike lapha phakathi kwenu namhlanje. Lokho kuphela engikwaziyo. Nango Meyi futhi uNkulunkulu methandile kufuneka ngize phakathi kwenu. Okunye angikwazi. Ukuthi ukuza kwami kuhle yini phambi kaShembe noma kuhle angikwazi. Ukuthi sengisebenzile njengoba ngilapha angikwazi lokho. Kodwa engikwaziyo ngiyawuthi mhla ngifika kuyena ila ngiyawuthola khona ukuthi ukuhamba kwami phakathi kwenu kwamukeleka yini. Kodwa namhlanje amaNazaretha kuzo zonke inhlangothi ngeke wathinte yazi yonke into. Aphendula noma yini eshiwoyo. Uma ngashiwo ngolutho ayakha into azoyenza. Ingozi ke namhlanje uNazaretha obhekene nayo insuku zonke. Kuyashabalala ukaNkulunkulu ukuhamba phakathi kwethu. Kuyashabalala imfundiso kaShembe phakathi kwethu. Kuchuma imfundiso zethu. Nezintando zethu. Nokuthina mawusondela kunomiliphi ibandla lamaNazaretha uyakubona ukuthina namhlanje. Suka kumoli wabo phezulu. Uze kubefundisi bakhona, uze kumalunga khona. Mawubheka izinto abayikhiphayo kulezi inkundla zokuxhumana, uyababona abantu ukuthi bayimele. BawuShembe. Mabehlele emzini yabo akukho abangakwazi abantu. Angazi maNazaretha ijulile le ndaba kakhulu. Indaba kaNkulunkulu ijulile ayikaze yabalula. Kodwa ingozi ekhona iyo lengisho ukuthi lezi ingane sizele esizikhulisayo ngibona siyilahla. Ngibona zilahleka. Abazali bahlala nezingane emakhaya. Kube kuyimhlangano bangaye emhlanganweni izingane ezingayihlangene. Bahlale nezingane emakhaya kuyisabatha bangaye emathempelini. Mhlethandile bese yaphuma nezingane ezelapha. Angazi ukuthi sifundisana lezi ngane. Angazi noma niyacabanga yini ukuthi nina banifundisana abazali benu nina emzalelwe kulolu wami. Angazi noma ukuyibheke yini uma umzali ukuthi kambe lento engiyifundisa abantu abami namhlanje ngalobu Nazaretha ngabe iyona yini mina abazali bami engafundiswa yona. Nina ke niphendukile eningakhulelanga lapha.
uNkulunkulu anipha umoya ukufuna ukwazi ukuthi uShembe wathini. Ngaso sonke isikhathi bathi la benifikele kubona mase benza izinto ningesabi ukubuza ukuthi hayi siyezwa ke sekwenziwa kanje. Lokho esikwenzayo ngabe ikhona yini uNkulunkulu akuthuma uShembe? Ngabe ikhona yini uShembe athi siyokwenza amabili olusuku? Ningavumi yonke into. Ngoba boze banenzise lento eyoba yiphunga phambi kaShembe bese nigcina senilahla. Mani lapha niphenduka nithi ngiyayikhetha inkosi yasekuphakameni. Ngakho ke ngaso sonke isikhathi enikubona sikwenza nibobuza mase kuphunyiwe lapha phakathi kwethu ukuthi lokho esikubone kwenzeka kanje ngabe yikho yini ekuphakameni okwafundiswa uShembe. Ngoba okuningi esikwenzayo njoba sihamba nanje okuningi senze okwethu namhlanje. uNkulunkulu athi angasikhumbula ayivali imilomo yethu ngoba siyakhuluma kakhulu sikhulume phakathi kwabantu abaphendukile belethwe uthando uNkulunkulu ebadobile ngezibopho zakhe wayesebabeka phakathi kwethu bese sikhuluma izinto eziningi sikhulume nokungafanele. uNkulunkulu athi angasikhumbula ngoba isikhathi esibhekene naso sinzima kakhulu. Umsebenzi kaShembe uyaphela emhlabeni. Lokho okuningi esikubona kwenziwa naphakathi kwalomuzi akuseyona imfundiso kaShembe. Angifuni ukukhuluma ngabanye ngoba kukho kungihlanganise nabo ngaphandle ukuthi sonke sisebenzisa igama likaShembe. Kodwa akukho insuku zonke kungihlanganise nabo. Mina okwami noShembe kulapha phakathi kwenu. Ngakho ke angifuni ukukhuluma ngabanye. Ngikhuluma ngalolu hambo selineminyaka evile emashumi amabili mhlambe mangaphosisi. Angazi niyobala kahle. Into misihlala isikhathi esingako kusuke kungasewona umdlalo lo. Uma nje into emhlabeni sihlala isikhathi esingako iminyaka nje eyishumi into niyenze emhlabeni kusuke kungasewona umdlalo. Leli bandla selinesikhathi likhona. Sasukumela kuwo lo muzi. Njoba ngithi khona le ndoda ebengikhuluma nayo. Inkulumo yethu ihamba izifike ekuthenini mhlambe enye into amaqembu ayikhohlwayo ukuthi yini esiyimele kuShembe. Bese sivumelana ukuthi leli iqembu leli esikulona kahle hle uShembe inhloso yokuthi alenze libe khona kwakuwukuthi ligcine iqiniso lohambo lobuNazaretha lasekuphakameni linjengoba linjalo lingathengeki lingahunguleki. Bese kuthi okhathalayo obonayo ukuthi hayi le ndaba siyikhuluma ngoba ufika uthi enye into esiphoxa nhlanzi sekukhona sebephuma kuthina asebebuyela kuloluhla ngothi lasebuhleni. Ngithi kufanele phela aniqondi ukuthi uma usuke usendleleni oyihambayo imeleni kuShembe. Nenza njoba kwenza inhlangano lezi zonke ezikhona emhlabeni ezamabhola ezepolitiki. Namhlanje ngithanda ukwenza lokhu ukwenze kusasa sengithi kuyena uyazi into enkulu abayikhohliwe nabasebephindela ngaphakathi ekuphakameni. Into enkulu abayikhohliwe uhambo lwabo kusuka ukukholwa kwabo kusuka ngo77 bephuma ekuphakameni. Sebekhohliwe ukuthi kuphelile namhlanje. Ngoba lapha ekhona ngeke aphinde akhulume mabe besebuhleni esebuyele ekuphakameni ngeke aphinde akhulume ngenyanga yezulu. Ngeke aphinde akhulume ngothini. Nalaba abaholi abakhona imsebena ngeke aphinde akhulume. Usethi hayi omunye ngempela ophindele lapho uhamba wayobhabhadiswa kodwa iNazaretha elidala bamqala phansi bambhabhadisa. Okusho ukuthi inkinga kakhulu yamaNazaretha ungazazi ukuthi njengoba ula ekhaya nje umeleni kuShembe. Bese ucabanga ukuthi kusasa uzothi uma ungena usathane ekukhipha la ekhaya uqhubeke uyokhola ebuhleni noma uye ekuphakameni.
ngiye ngithi ubuhambe uyophuza utshwala uhlale ekhaya uphuza utshwala ungahambi uyongena kwenye indawo ngoba uma usuwenze njalo usuke usukhombise ubululwane obukhulu ekukholweni yonke lemthandazo obuyithandaza yonke leminyaka usungasophindi uyithandaza okusho ukuthi bekuyimthandazo yamanga khona yini uNkulunkulu wamanga ukhona yini uNkulunkulu ongaguqa umthandaze kuNkulunkulu wamanga kusasa bese uyashintsha uyalatha kwakhona uNkulunkulu akaniphi ukujula maNazaretha aniphi ukujula ningahambe ningena nje ezintweni ningazi ningenaphi ungahambi ungena nje ezintweni ungazi ungenaphi uma leli bandla lihlukane kuphakameni kwaba nezizathu ezakhiwa uNkulunkulu wazakhe inhliziyweni zabantu kodwa ngihlale ngisho ngithi phakathi kwawo wonke njobe khona nje likhona leqiniso ngeke bonke abantu baze bahlukane babe bane bonke babe seqinisweni bonoma babe bane bonke babe semangeni likhona phambi kaShembe elimi ngeqiniso kuyena kukhona abamlahlile ngeke sobathathu sibe bane simlandele ngeqiniso khona phakathi kwethu abamlahlile uShembe kukhona abakhetha ukuma eqinisweni lokukholwa kwasekuphakameni angazi ukuthi baphi angazi ukuthi baphi kodwa ngiyazi phakathi kwethu ukuthi njengoba sikhona siphikisana nje abathathu bayadlala kodwa ukhona oyedwa uNkulunkulu wami naye ijulile le ndaba maNazaretha esihamba ngayo uma ulahla esikwenzayo phakathi kwalomuzi usuke uvukela uShembe ngendlela anothando ngayo lwenu uyabona njengoba sihlangene nje namhlanje indida lento kufuneka nize nifune nokuyazi indaba yobuNazaretha uma limenyezwa isonto ephakameni ngaphakathi ubekhona uma limenyezwa la igcikeni ubekhona uma limenyezwa ebuhleni ubekhona limenyezwa ethemba ezinhle ubekhona hayi ukuzawumukela nombani ubekhona ezobheka khona azobathola lapha phakathi kwethu abafanele umbuso wezulu namhlanje ukhona futhi azobathola ngaphakathi kuzo zonke ngoba ubheka ekujuleni kwenhliziyo yakho akabheki iqembu kulona ubheka imithetho yakhe kuwena ukuthi njobe seze wafika lana nje namhlanje ukugcinile yini ukuthi nokuthi ngoba isabatha liqali namhlanje liyaphela namhlanje isabatha ngomsombuluko uma uphuma la liyaqala isabatha kuwena ubuza ugijima kuzo zonke indawo ezingafanele usuka isonto lonke liqala phansi ube nenhliziyo elikhulu uzonde uqanganise uthuka yonke inhlobo yenhlamba ngakube uthuka umakhelwane uthuka umngani wakho uzakwenu bese namhlanje ugijima uza la igama lakho ngeke libhale ngoba uyiphilanga impilo yokukholwa bekufanele uyiphile impilo yobuNazaretha uyiphilanga uye wahlubuka wena ngesikhathi lezinto uzenza uma lo muntu ozenza kuyena eke wathi awu kodwa iNazaretha leli usuke sekumangalela bese awu kodwa uthi uyakholwa menza kanje usuke egameni lakho sekubhalwe icala okufanele mawusufika namhlanje wena bese uyakunikelela ukuthi inkosi uma ugoqa uthandaza ngiye ngahlubuka ngaphuma endleleni yakho emsebenzini kwenzeke kanje ekhaya kwenzeke kanje ngakhuluma ngaze ngeqisa umakhelwane kwenzeke kanje okungangifanele mina mangiyumntwana wakho Shembe kodwa cha wonke umuntu afika angene la usesenkonzweni laba bayiphathe ngendlela efanele kusuka qala isonto lelizoqala kusasa kuze kube namhlanje ibona zothi uma efika phakathi kwethu Shembe abazuze abadukile ngeke abalahle ngoba badukisile ingakho malibizwa leli sonto ingilosi yesabathi bakhona kuzo zonke amathempeli bakhona kuzo zonke izinkalo bese mayifika idumale ifica ukuthi abayishumi abahambi ngendlela yasekuphakameni ithola ababili esithatha laba ababili iphindele
ezulwini ifika ithi Shembe naba namhlanje ngibatholile emhlabeni. Ohlangothini oluthile ngithola abangaka, kulolu hlangothi oluthile ngithola abangaka. Kulola ngitholanga namunye namhlanje. Ngoba yonke into abebeyenza sebengena endaweni yakho ibiphambana nakho konke owabafundisa khona. MaNazaretha asibe novalo umsebenzi kaNkuluNkulu kuNazaretha. Akuyona into yomuntu, akuyona into yethu. Akuyona into yohlangothi, kepha umsebenzi kaNkuluNkulu ngesandla sikaShembe. Inemithetho nemigomo wena zibuke nje ubusuku uvuke ekseni uyibuke esibukweni ngoba nithi uma seniphume endlini nishona esibukweni. Ufika uyibheka ukuthi ngabe umi kahle yini, ugqoke kahle yini, uyabukeka yini. Abantu bazothini uma bekubona ngoba leyo nto ihamba phambili. Zibukeke njengoba silapha nje. Asikahambi kakhulu. Saye nje enhlakazi saye siye emampondweni. Namhlanje sila. Zibukeke esibukweni sasezulwini esiyilobu buNazaretha. Ukuthi ngabe intando kaNkuluNkulu ngiyigcinile yini kuze kufike lolu suku la namhlanje. Ayikho imithetho uShembe ayicashisa yonke into yabekwa obala. Ayikho into uNkulunkulu athi bafihlele lokho. Cha yonke into yabekwe obala ukuthi uma uvuka ekseni uMnazaretha wenza kanje. Uma kuLwesihlanu wenza kanje, uma kuyiSabatha wenza kanje, uma kuumhlangano wenza kanje, uma ku25 wenza kanje. Ingakho ngithi uma mhlawumbe umuntu wonke engahlehla eke yibuke. Uye kunyaka ophelile wamhlawumbe usukhohliwe. Ubuke lona nje ubuqalile nje inyanga ezingakule esine. Kuseseduze emuva. Awuyibheke. Uwabheka amasabatha ukuthi ayatholakala yini egameni lakho. Bese uyibheka imhlangano esibe khona ukuthi unyathelile yini wena kuleyo ndawo. Usinile yini? Ngoba mawungasena ndaba nalokho, le ngane akhuluma ngayo kumfundisi isuke isifile kuwena. Bese uyazi uma ususuyibukile uzobe usuyawazi umphumela wakho ukuthi awu njengoba kuyinyanga yesine uNkulunkulu wayethe mina ngoba sengenze lokhu nalokhu nalokhu nalokhu. Uma ngibheka kubile ngikwenzile bese uyayibuza ukuthi uhlobo lomNazaretha. Ungaze udinga omunye umuntu ozokukhokhela bese uyayibuza ukuthi awu January angisinanga isidla ngisidlanga. Emampondweni angiyanga ukuyobungaza uMarch 10. Namanje angisekho futhi amadokotela. Mngakho imgidi esisiniwe manje. 23 asebenziwe, 25 asebenziwe. Bese uyazazi Nazaretha ukuthi ukhona yini noma ukho. Ngoba into esibulalayo namhlanje ukuhamba nabantu abangekho bathi bekhona. Into ebulala lomsebenzi kaNkuluNkulu abantu abambethe ingubo emhlophe ngokwabo hayi ngokukaShembe. Abayimbethe ngokuthanda kwabo ngoba uma uyithatha kodrop ayisoze yakuphila. Mawuyithatha nje uyifaka egazini uyibona nawe usungcwele usuyinazaretha. Usho ube ngekho lutho kuyimpawu kuwena. Ngoba ilawo bantu abayinkinga njengoba silapha nje. Ilawo bantu abayinkinga eNazaretheni namhlanje ungaya kunoma ilupho ohlangothi abantu baseNazaretheni ngokuthanda kwabo ngokwabo. Akekho kulolu hambo ngokukaShembe. Kepha umuntu ungene ngokwakhe uhleli ngokwakhe nabangani bakhe. Uma ziwu5 noma ziwu10 izinto namhlanje uNkulunkulu asimisela zona okumele kube sesizenzile. Awuyibuzeke wena sikhona yini egameni lakho. Ilapho kozobuyela khona unembeza ukuthi akuwona umdlalo.